Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani. Nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona ke makuthi ke usuku lakho lokuqala uyithola ke uhlangana nalombukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe ku channel, like i-video bese ke uciphiza i-notification bell. Wenzela ukuthi ke mangifaka i-video wena ke bese ke uthola i-notification, then ngokusheshsha bese uyangena kwi-video uyayibuka. Siku Channel TV siyaqinisekisa ke ukuthi ke sikulethela ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Ingane zakwethu sikubhekela ke nje egamekweni ke ezenzeka mihla namalanga la eMzansi. Lo esimbona ke esithombeni umama uZenzo Muhle eMazibuko. Kubikwa ukuthi ke umama lo ubedukile, kuthiwa ke wanyamalala ngomhla ka-9 kuFebruary, waphuma ewumuntu oyokhipha imali edolobheni eMtshezi. Kuthiwa ke akabange esabuya ekhaya, kanti ke nocingo lwakhe lwalungasangeni inhlobonhlobo. Indaba ke evelayo ke kulona ke usuku lwanamhlanje, indaba ke ezithi ke umama utholakele edutshuliwe washona eduze nase-Escort Primary School. Like i-video, subscribe ku-channel, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi ke kuthini ukuphawula kwakho ngalolo daba. Siku-Channel TV ngizohlezi ngikhona ngilethela ke indaba eyisematheni usuku nosuku. Engathi umama angalala ngokuthula kanjalo ke nomndeni ududuzeke ngalesi sikhathi esobunzima. Asihlangabezane kwi-video elandelayo.